netatazela uzama ukufana nami ungambone tatazela uzama ukufana nami ungambone tatazela uzama ukufana nami. Mhla ka 9 July 2016. Ziyabuya. Ngidlulisa ukubingelela okukhulu kuwona wonke umbukeli obukele njengamanje. Igama lami ke mina nguMkhuzani Indlamlenze uMpokampungose. Phansi kanje amandaba emathola khona ukuthi kaMpungose isikhulu. Ngithi ngimema wonke umuntu nge-9 July kwimpucuzelo 2016. Phela ningasenzi ibuhlungu bafowethu. Ningabaxosha abaculumayo ngene stage niyezwa. Mina-ke bakwethu kuyaziwa ukuthi uma ngabe kuyiwa emcimbini imina ngedwa umculi oqhamuka nezinto ezahlukahlukene. Uma ngabe ubona umculi mhlambe engena nento ethile stage noma kukhona angena nakhe stage okwazi lo mculi lo ukuthi ubukele kumina, kuyangijabulisa ke nami ukuthi ngumculi kaMaskandi semncane kodwa ngifike nezinto ezothandwa na abanye abaculi, ngoba kuba khona abamendimeni kodwa ungabikho umehluko ukuthi yini engize nayo abanye abantu abayenza emva kwami abayibuka abayithanda. Lokho nami kuyangithunaza ukuthi cishe into nami engisemculweni ngayo cishe akukho ukukhuthaza amanye ama-artist, kodwa nje ngiyazi ukuthi ama-artist wonke ndawo zonke inkalo zonke ayacabanga njengamanje ukuthi ish khona lo muntu okuthiwa uKhuzani ekuzobe siphetheka lapha kazuza naye. Ngizoyishayela nje ingoma-ke uma ngabe lokho awukholwa uzokubona ngomhla ka 9 July. Ngithembisa likhulu abantu beze bengabhutelwa, ngithembisa likhulu ngiyabethembisa abantu ngizoyishaya ingoma, hayi indaba yokudlala. Futhi ke ngalela langa kobe kubekwa inkosi, funa ngikucacise, kobe kubekwa inkosi kaMaskandi, kobe kubekwa umongameli wabo bonke oMaskandi, ngoba kuyaziwa ukuthi umuntu okade ophethe endimeni ezomculo umtshengiseni uMfokagcwele. Njengamanje kuyobe kubekwa inkosi elandela lapho okobe kuyimini. Uzobona-ke makuthiwa kubekwa inkosi kwenziwa njani ePeople's Park ngomhla ka 9 July. Ungaphuthela, ungafuni ukuzwa ngabantu, ungafuni ukuzwa kukhulunywa, woza uyizele wena. Ngicela ukuthi ubona wonke ama-branch kaKhuzani, ubona wonke ama-branch njengoba sinama-branch amaningi indlela esabekayo, even nasema-university ngaphakathi kunama-branch. Ngicela bekhiphe iy'monto abantu ngey'nkani bezobona iqhawe libhilimanga, awukho umcimbi oyobuye ufane njengalo wangomhla ka 9 July. Ngifisa ukudlulisa kubona bonke abaculi ukuthi sokuyaziwa ukuthi umuntu ogilima noqhamuka nezinto ezahlukahlukene uKhuzani. Uma ngabe vele khona nawe othi uzoqhamuka nakhe stage bazokubuka abantu, vele kufanele ngoba bazobe bekhokhile ukuthi bezokubuka, kodwa kuyaziwa ukuthi umuntu uzobe elindele ngempela ukuthi yena umuntu owaziwayo lokuqhamuka nezinto. Singacishe nje ngikufanise nomlandeli wami wena mculi ozoqhamuka nawe nento ezithabele zami ukuthi lapha nawe kube khona uzoqhamuka ngayo, ngoba wena siyakwazi mhlambe uhlale ufike emcimbini akukho esikwazela khona uzobe nawe unyusa amasokisi ngoba uyazi ukuthi ila nami engifila khona imali. Angikusoli-ke baculi nani bakwethu, kodwa nje kuwukuthi kuhle nami ngabe ngisibonele esihle endimeni yomculo ukuthi uma ngabe khona into engenza abanye abaculi beyithanda, ubona abaculi sebengena nezinto. Kuyaziwa ukuthi umuntu wokuqala eSouth Africa kaMaskandi owaqala ukungena nesilwane esitejini, umuntu lokuqala waqala ukwenza izinto esiteji engagcini ngokudlala ingoma gidi. Kube khona izinto abantu abazoyibona, kube khona izinto eziqhamukayo ezintsha eziqhamuka esiteji emina. Wonke komculo wenza njalo. Ngithi ngiyajabula nami ukuthi namhlanje ngisibonele sihle kunabaculi abayenza izinto ngendlela nami engisuke ngiqalile. Kusho ukuthi kuba khona abamendimeni ezomculo udlale enkulu indima uma ungabheka, ngoba kufunakala ukuthi umculi ungene endimeni ezomculo kodwa ngabikho izinto ezofika nawe ezintsha, ufike nje nezinto ezintsha abantu abazoqala ngawo. Kodwa nami ngoba namhlanje khona abantu abangilandelayo, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje kakhulu. Angiqedi ngithi-ke ungaphuthelwa ngomhla ka 9 zobe ngondile. Ngiyafisa ukuthi intwana encane uMgcobhololo naye ayidlulisele ukuthi uzobenza kanjani lapho, abatshela abantu ukuthi yini into abantu abangayilindela kuyena ngomhla ka 9. Ake sibuke nangoMgcobhololo ukuthi uthi yena inkosi yaMagidangoma-ke le yona sesiyibuka siyidonsa. Siyanibingelela nonke, igama lami nguMgcobhololo lo uSidudla. Ngithi wonke umuntu nge-9 eMoses Mabhida ebephelele
wonke umuntu uyobe ebona uMgcombolo enza kanje. Siyocela-ke nawo umasipala afike ezosiqoqela amabhodlela kabhiya ngoba abantu bayobe sebephuzile bawalahla phansi. Ayidibane khona-ke. Ngicela ukunazisa nabo phuthumayo. Ngicela unazisa nabo phuthumayo. Ngomhla ka-9 eMozambique abaculi bakaMaskandi bonke bobe bekhona. Ngicela ukuthi nisuke nonke niyakhona neze. Ngicela ukuthi nonke ngomhla ka-9 niye eMozambique kuyi-World Cup yoMaskandi. Manje bona khona ukuzane kulimanga ngithi. Siyacela-ke bakwethu ukuthi siphelele sonke ngomhla ka-9 July kwimpucuzeko Maskandi Festival. Sibonga kuXolani umfokamcineka. Asiphelele khona. Wayishaya mfana wakhala washo. Umasipala ezoqoqa manje. Mhlawumbe bahlelekile. Wayishaya mfana wakhala washo. Yenze